Hello babaki. Bengicela ukuthi sihlangane phela la ngase-station. For ini ilanga liyashisa muzi. Cha phela kuyaphuthuma. Hayi, awuyisho efonini ke lento ufuna ukisho. Cha ngeke ngikwazi, ngifuna ukukutshela ngikubuka ebusweni. Ngizogibela ngani sini ngoba phela nginamali mina manje. Kusukela nini manje mawugibela mawuza la e-station ngoba phela kuseduze nje. Ukhohliwe. Sine ukuthi ngiyacabanga lana. Alright. Woza phela i-airtime iyaphela phela hayibo. Alright ngiza. Uyanye lo, ngiyazi ukuthi ufuna imali. Usine bafuna ukuba rich ngathi. Hello. Unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Manje why ufuna ihlangane estadini like we are some couple from primary school? Ngenayo musi indlu mina. Ema lapho ke first of all, I mean okokuqala nje bheka kuyahleka manje. Mabona mina ubona isilima babaki. No, ukuthi ngiyacabanga yazi esini. Ish. Ungacabangiki mina ngisakhuluma nawe. Angikulaleli mamakhe. When you toxic yazi, Please elaborate. no musukuphika. Okokuqala wena babaki. Mangingafuni ukukutshafazisa, uvela ungixoshe endlini yakho. And ayikho fair leyo nto leyo. So yilokho nje vele ungibizele khona. No, and wena ungitreat nje otherwise these days, angazi ukuthi ngikwenzeni. Angazi ke mina ukhuluma ngani manje. Naqala wangikhulumisa ngesingisi phambi kwabantu ungakwenzanga lutho. Ngenkathi ngicela imali yengane. Yazi ngoba ungibona ngila, nginezinto eziserious mina okumele ngizenze. Nami ngiserious phela. And kwamele vele ngi-express ama feelings of a certain thing that I don't like to be done to me. Hawu, wena ne-English futhi. Hawu, ngiyifundile bakithi English esikoleni. Inkinga nje ngithanda language yami. Wena ngithathiswa kwesidomu yazi. Hayi, le weave yakho hlezi uyifakile ayayichaze yazi. Imbi nje. Awuzukungijaja ke nje bhuti. Ngoba wena uhluleka ngisho ukungithengela le cheap yase Small Street eJoburg. Hayi ngizokuthengela iweave mina. Ulahle umshanelo hlezi ufakile la ekhanda lakho. Wow, babaki, umshanelo pho. Yo, Hawu ngiyadlala. wena avuze nje ucheese njalo. Uyibona ungcono. Ngathi uyakhohle ukuthi ngakuthola ungenawo ngisho i-underwear le. Oh, sewuyangilanda ke manje. Mina phela ngakuthanda ungenatwa ngoba nakho usunetwe usuthi twi. Uyahlanya wena yazi. Liqiniso kodwa. Baqede lapha azongimithisa. Hayibo, you can't do iskuni and expect ukuthi kuzophuma ujeqe umuntu mayichama. Kuyafana nje wena Oh, ima ngibambe le phone. Hello? It's Njayami. Zithini boy? Uva? Correct malume ngisekhaya isikhiphani. Ish boy, ongisiza phela mfethu. Please bro, yami ngiyakucela bro. Sho ngani poison yini iroom? No, hayi boy, hayi no. Ish, nginombali boy, ngimnika u-2000 rand ngamhlaba. Kodwa manje inkinga ukuthi ipusi yakhe ayikho mnandi. Ngifuna imali yami boy. Hayibo icele back phela kanti sithini? No boy, ngimgayile but manje inkinga ukuthi ufuna ukugoduka. Umalume wakho uzofika ngo-2. Manje ngizomphelezela then wena uzofika ke uzosibamba inkunzi. Imali sisikhwamini. Eyo boy kanjani manje? Hayi wena uzolinda ekhoneni uma straight la esathatha khona iweave echerry yakho boy. Ngiyakucela bro. Ngizokunika u7 clip. Manje sithini ke uyazwakala yini? Ish bra, okay ngiyazwakala ke manje. Hayi manje phela maybe around 6 yabo mase kuqala ukuba mnyama. Okay boy. Yeah, sharp. babaki, kodwa uyazi nje ukuthi umuhle kanjani? Ngiyabonga. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ishi sinile mali oyibonile akuyona yami nami. Okay.
ufuna ukuba rich ngami. Hamba uyofuna umsebenzi nawe. Yo. Wahamba manje ngingaqeda ukukhuluma nawe. Uyanginyela wena.